Babalelwe emakhulwini amathathu abantu abasale edengwane kule mijondolo, kanti bathi inzima impilo njengoba bengakhoni ukuthola izindawo ezikhokhelwayo zokuhlala. Iland lesingene ngonyaka odlule kuyona. Ngenxa yokuthi siyahlupheka. Singabantu abamnyama sabona ukuthi umhlaba awunanex. Njenganami nje ngisebenza KZN. Angaze ufuna umsebenzi, ngasebenza umsebenzi waphela. Angisakwazi ukurenta. Manje abanayo indawo yokufihla ikhanda. Inhliziyo yohlungu. Ngoba kudala sihlupheka. Kathi yenzeni na? Ayinandawo yokuhlala. Siphila kabuhlungu nomntwana esigangeni kuyabanda ngapha impahla zomntwana sisele ngapha akukhona indlela yokuthi siyozithatha. Kubuhlungu kona kunzima. Kanti abanye bathi bahlukunyezwa ngamaphoyisa omkhandlu. Labantu abasidilizela imikhukhu basishaya. Mina-ke ngibuye esibhedlela bangishaya ngesando la ngemuva. Ngalala ngathathwa i-ambulance, ngaphuma nge-ambulance la ngiya esibhedlela. Eziphendulela amaphoyisa omkhandlu ngezinsolo zokuhlukumeza. This land has been designated for up-and-coming housing development, and for the past 2 years, JMPD, in conjunction with the Gauteng provincial government and service providers, have been carrying out these operations to remove illegal structures in the area, and these operations have been escalated since April 2024. Isazi sezomthetho uNkosinathi Sithole uthi kuphambene nomthetho ukukhishwa kwabantu ezindlini zabo ngaphandle komyalelo wenkantolo ogunyaza lokho. In terms of the constitution, Section 26(3) of our constitution, being the supreme law of the land, says that no one may be evicted from their homes or have their homes demolished without an order of court. Usithole uthi kungenzeka lamaphoyisa alahlwe inkantolo ngesenzo sawo.